أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الله لا إله إلا هو الحي القيوم لا تأخذه سنة ولا نوم له ما في السماوات وما في الأرض صدق الله العظيم. I ask Allah to protect me from the accursed devil. Ngicela Allah angivikele kusathane ongathandwa. Egameni lika Allah onomusa onesihawu. Allah, umdala weinsuku, umvelinqangi, umenzi weindo zonke. Akekho omunye onelungelo lokukhonzwa ngaphandle kwakhe. Uyena umqalisi wezinto, uyena umphelelisi, uyena owayekhona nokhona noyohlala ekhona, ongafi ongapheleli ndawo. Akozeli kanti futhi nobuthongo abumfikeli. Yonke into esemhlabeni nento esemazulwini ayisikhombisa ingeyakhe. Bafowethu nodadewethu, bonke abantu ababukele le video ibheke kubafowethu abangamaKristu. Iqondene nabo ngqo. Ngifuna ukunitshela bafowethu ukuthi nina eningamaKristu, lenkambo le enihamba ngayo noma lolu kholo lolu enicabanga ukuthi nihamba ngalo luyizeleze. Uma ningangikholwa, fundani incwadi yabaseKorinte bokuqala isahluko u15, noma ungayiqala kuverse 1 uze uyophelela ku24, noma ungayiqala kuverse 15 uzwe ukuthi uPaul lo nina owanilethela inkolo yobuKristu hayi kaKristu uthini ngani. Uthi uPaul kini wayeshumayela ize nani nikholelwa ezeni. Izwi ke manje lakhe elingizwisa ubuhlungu ukuthi noma bona beshumayela kanjalo nani nakholwa kanjalo kodwa nikholelwa ezeni. Nalo-ke igama lakhe elibuhlungu alikhiphayo uthi khona-ke nalabo asebalala bekuKristu babhubhile. Kusho ukuthi abantu abahamba emhlabeni bengamaKristu bahamba ebumnyameni. Nalabo asebalala bekuKristu babhubhile. Nanto-ke izwi elingizwisa ubuhlungu. Kodwa ngiyamthanda-ke uPaul ngokuthi before efa alikhulume iqiniso ngoba wayevele elazi. Uma ngabe uya phezulu kule ncwadi engikhuluma ngayo, uthi yonke lento ade nifundisa yona wayenikezwe imibhalo ukuthi anifundise kanjalo. Wayengazikhulumeli into ephuma kuye, kodwa wayekhuluma njengokwemibhalo ayinikiwe. Ngakho-ke bayashumayela kanjalo nani nakholwa kanjalo. Iqiniso-ke bafowethu maKristu elimsulwa lithi uYeshua lo esenimbiza ngoJesu Kristu namhlanje akazange wafundisa ngenkolo yobuKristu. Inkolo yobuKristu inkolo eze namaRoma akatholika. Ubuthathu bukaNkulunkulu buze namaRoma akatholika. Yingakho ungalifunda lonke iBhayibheli usuke kuGenesis uyofika kuSambulo, angeke ubuthole ubuthathu bukaNkulunkulu. Angeke umthole uNkulunkulu ekhuluma eBhayibhelini ethi mina mdali weindo zonke ngihlukene kathathu, ngingamadoda amathathu emntwini oyedwa. Angeke uyithole iverse esho njalo eBhayibhelini. Angeke umthole uJesu ethi mina ngingowesibili ebuthathwini bukaNkulunkulu. Kanti noMoya oNgcwele futhi nawo akukho lapho usho khona ukuthi mina ngingowesithathu ebuthathwini bukaNkulunkulu. Yinto nje le eyakhandwa amaRoma. Ngiyaphinda futhi
uJesu into engazange ibe khona engeke ibe bikho. uJehova kulabo bafowethu labo ababofakazi bakaJehova nifakaza ngani ngoba uJehova into engazange ibe khona into engazange ibe bikho. Ngishilo ngathi maningangikholwa ngenani kuGoogle nigoogle nithi what was the original name of God nizolithola igama lakhe ukuthi ngubani bese nithi what was the original name of Jesus nizolithola igama lakhe ukuthi ngubani. Ngakho ke ngiyanixwayisa kusenesikhathi kungakafiki ukufa ngithi phendukani nikhonze umdali ngendlela afuna ukukhonzwa ngayo. Nifunde incwadi kaExodus 20 niye kuverse 3 akukho lapho lithi uJesu unelungelo lokukhonzwa khona. Nifunde incwadi kaIsaiah 43 niqale kuverse 6 akukho lapho uNkulunkulu ethi uJesu unelungelo lokukhonzwa khona. Kodwa uNkulunkulu ubuzwa abantu ukuthi bamfanisa nobani uNkulunkulu, yini into abayifanisa noNkulunkulu. Akekho namunye ofana noNkulunkulu ngoba wonke umuntu uNkulunkulu amdalile ufana notshani uyobuna ngelinye ilanga. NoJesu kusho nina nithi wafa wavuka kusho ukuthi wake wabuna ngokusho kwenu, ngakho ke akayena uNkulunkulu. Ngisaphinda futhi ngithi mawufunda incwadi kaJohn 8 uqale lapha ku40 uzomuzwa uJesu noma uYeshua ekhuluma ngalabantu abamkhonzayo ukuthi basebenzela uyise uSathane. Uyena obafundisa wonke lamanga ngoba yena akazelanga kukhonzwa akazelanga kudunyiswa. Ngakho ke bonke abantu abakhonza uJesu abadumisa uJesu angikhathali ukuthi useZayoni useweseli usepostoli usindisiwe ukuTirano ukuRevelation ukuMethodist angikhathali useZCC ukwamndise ukwabani uma wena ungakhonzi umdali ukholelwa ebuthathini kaNkulunkulu uya esihogweni ngoba usebenzela uyihlo uSathane wenza umsebenzi kayihlo uSathane. Akusho mina kusho uJesu. Vulani encwadini kaJohn 8 niqale ku40 nehle nayo niyofika ku44 nizoyithola lento le engiyikhulumayo. Ngiyacela ke umvelinqangi bafowethu anivule amehlo anivule ingqondo nilibone iqiniso njengoba linjalo. uYeshua lo enithi uJesu Kristu namhlanje akazange abufundise ubuKristu kodwa wafundisa ngobunye bukaNkulunkulu. Marko 12 verse 29 Marko 12 verse 29 yizwa Israyeli uNkulunkulu wami noNkulunkulu wethu munye. uNkulunkulu wami noNkulunkulu wethu munye. Uma ngabe uya encwadini kaMateyu 6 anokhuleka nithi baba wethu osezulwini. Ukube uJesu wayengomunye wobuthathu bukaNkulunkulu wayeyofundisa abantu athi anokhuleka nithi emagameni amathathu. Kungani ke yena engazifaki athi anokhuleka nithi baba wethu osezulwini? Akayifaki ngani yena ngoba ungomunye wobuthathu bukaNkulunkulu. Vulana amehlo maKristu. Kuyeza ukufa. Ethuneni ngeke umbone uJehova. Ethuneni ngeke umbone uJesu. Ethuneni ngeke ubone umoya oyingcwele. Mawufuna ukwazi ukuthi ethuneni uyobonani, vula incwadi kaLuka 16 verse 19 wehle nayo uzoyithola impendulo yokuthi ethuneni uyobonani. Uthi ke uJesu niyobabona ngezimpawu zabo. Bagqoke izikhumba zezimvu kodwa bayizimpisi. Nobabona ngokugqoka impahla zexabiso eliphezulu zenani eliphezulu bangabakhohlisi, bangabadukisi, bangabafarisi, ningabalandeli, ningafani nabo. Mateyu 24 uma bethi phumani nangu uKristu usentabeni ningaphumi, kuzobe kungabaprofeti bamanga, bazobe bedubisa abantu ngegama lami. Bazobe bedukisa abantu ngegama lami. Ningaphumi ningayi kubo, ningabalandeli bangabaprofeti bamanga, abaprofeti beyikhathi zokugcina. Umdali asipha amandla, asivula ingqondo, asivula amehlo. Wa akhiru da'wana anilhamdulillahi rabbil alamin.